Usuku bonke bangabambi lutho. Kwafika inkosi yamakhosi elethi abundance, elethi i-abundance, wabamba inhlanzi kwaze kwaba ne. Mina ngizothi uNkulunkulu namhlanje akakunike chichime imali oyifunayo, iba nayo ichichime. uNkulunkulu akakuphumelelise noma kuphi la uyakhona. Somebody shout hallelujah. UNkulunkulu akakunike kuchichime. Ngazi angazi uPaul uma ikhuluma leli verse ethi uNkulunkulu othanda ukuthi nibe nakho. Ngamanye amagama, uNkulunkulu uma uthandazela isikorokoro nyana, then uzokunika imoto, then angeke usayithola ke best car, ngoba every time wenze abundance kwi level oyicelayo. Wafuna ebazalwane, nginganihlanyana namhlanje, ngingahlanya namhlanje. Wokube nomhlangano nemali, uyigagule le amount loyifunayo, uyibuze ukuthi awungitshele kahle, wangizondani? Hayi, misikhole, tshela, awuyibuze le mali, wangizondani? Kuphela inyanga uzi la ekhaya, phakathi nenyanga uzi la ekhaya, kwaphela isonto uzi la ekhaya, sengizamile, ngithi ngiyayingcengela, wangisondani? Because ubelonga la. Hey, abangizwa abazalwane, sakhuliswa kakhulu entweni yokuhlupheka, as if ukuhlupheka it's our final destination. Khona omunye umama, omunye walala phezu komntwana, omunye waswipe. Ah, rashakabosana. Into zethu kwesinye isikhathi iswipiwe. Refuse to take what is not yours. It's not what you've been praying for. Don't forget ebusuku ukuthi it's not mine. It's not mine. Akusikwami. Okwami kuyaphila. It's not mine. Yala. Sawuzugugile ufundisa uSunday school. Our God is a God of promotion. Serve the Lord. Ufinyelele kwi-level la uNkulunkulu akususa khona from power to power, from glory to glory. Suke ey'ntweni ungene ey'ntweni. Bababizwa ubufakazi, babuzane bodwa ukuthi kazi masibani bani uyofakaza thini namhlanje, ngoba uNkulunkulu wethu akaphelelwa. Uyazwa yini serious? So it's because angagxiliswa uNkulunkulu. The power of declaration. Uthi uNkulunkulu, buya la Abraham, yonke into engizokunika yona yile ezophuma ngomlomo wakho. Buka lelizwe, konke okubonayo nozokhuluma yikho kuzoba kwakho. Uthi buya la, buya la, ngoba ngiyabona ukuthi ngathi uthi thibe asambe ngibalele lo mhlabathi. Uthi ngeke ngubani? Uthi yabo, njengoba usosho kanje, izizukulwane zakho ngeke sibale. Learn to declare. Khuluma, ufuna kubonani lento ufuna kuyibona. La abanye benu labanga ama results ka 10 years back, izinto owuzisho kuwe, imphumela yamazwi akho. Sifisho sikaNkuluNkulu esokuthi mkhathu uma ngabe singasathandazi, eh bazalwane, kodwa imicabango yethu iphenduka imithandazo. Ingasathi Wathi inkosi kodwa ngicabanga ukuthi ngifuna kuya crossing. I-cross livele livumbukele. Hayi man, hayi man, hayi man. Ma uma uma ngicabanga leli bhruke mkhatsho bekakhuluma ngalo uma ngingena esitolo ngithole i-provision right there. Ngiyezwa ukuthi aningizwa. Labantu abengabezwa kanje awukazi ukhuluma isiprofethi ekhanda lakhe. Ijaha kuba baprofethi esontweni. Emzini yena ehluleka prophet. You must declare. Khuluma. Umgqokise. Wena uzoba ngudokotela. Wena uzoba ngumprofethi. Wena uzoba nguthisha wena. Khuluma, khuluma, khuluma until you see it. Kodwa bazalwane, nangi niyasibasele labazalwane. Ithi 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 ngikutsha noma kungathi unesifo esingalapheki. Ufike ekhaya uthi mina ngiphilile ngemvimbo yakhe. Ngiphilile, ngiphilile ngisemnxebeni lakhe. Ubuyele uyocheck-a. Wehlise kancane ibhruwe bajove badonse igazi balise laboratory babuye bathi ama-results ayabheda ubuyele endlini uthi ngiphilile ngemvimbo yakhe. Don't stop until you get what you want to see. uNkulunkulu we-abundance, uNkulunkulu ongekho limited. Uya kuloyanesi akulonesi airport ngathi bowulala last week uthi cha bengithi bengila bengilethe usisi wami kuze mina namhlanje ngicela ningicheck anike imikhanda kucheck athi ama results kusaphethe buyele emuva uthe simakade uNkulunkulu weabundance uNkulunkulu weabundance uNkulunkulu weabundance uNkulunkulu weabundance ayi abundance ayikho emalini kuphela kodwa nasekuphileni i-health yakho it's not limited ngiphilile nawe ngiphilile ngemzimbo yakho eh, makhabo satha othona amandla okucela bese kuba ngaphezulu kwalokho esikucelayo and then uzozwa bebiza ngelinye ilanga bethi lento bekuphethe ayisekho kwenzakaleni bese uthe wami usimakade engimkhonzayo uyabona bese lento izoba ngumthelela nasey'nganeni zakho ngoba uthi uNkulunkulu uma ekhuluma uPaul incwadi yezakha uthi lento le oyenzayo iyophumela nasey'zukulwaneni zakho utshalani kubantu abakho. That is why we don't have we don't receive any miracle because us declare. Declare. Yekela le and i substitute of declare kuzindla kabi nenhliziyo embi. Declare until you see. uNkulunkulu akawaqamba abantu. uNkulunkulu akalenzi iphutha. uNkulunkulu ofisa kuninika kuze kube ngaphezulu. Lo ngaphezulu usho ukuthi ngale kwengqondo yakho. Sifiso sikaNkulunkulu nje bazalwane ukuthi uxakwe yikhiye ekhaya. Ah bazalwane. Sifiso sikaNkulunkulu nje ukuthi nilahlekelane endlini nakhile. Ah man bazalwane anikho. Sifiso sikaNkulunkulu nje ukuthi ukuthi uthathe isikhiye seMercedes kuthatheke se-BM ngama ngephutha kodwa bese uma ufika egarage uthi kiliki kuvele kubhanyaze leyo ungafuni ukuhamba ngayo kodwa ngenxa yokuthi uphila kwi-abundance uthole bese usale sewuhamba ngazo ngoba zoyithusi nama-full tank sifiso sikaNkulunkulu nje sokuthi uma ukulala nje ubheke phezulu uthi uyazi uNkulunkulu ngendlela esongibusise ngayo angisazi nami ngenzeni ko uyothenga nje just Uthenge nje, yazi, uyabona, wakwayithenga imoto yokuya.